Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwisimanzonzo sikulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi kubona sengathi-ke sebethelelene-ke amanzi laphana-ke umamntombi ngema laphana-ke ohamba nalo-ke iqembu layo-ke i-IFP mbukeli-ke inkatha um mbukeli-ke Nansi-ke ividiyo yakhe-ke lapho-ke umama-ke laphana-ke uNtombi exolisa nakuyena laphana-ke uNgizwe uMacingwane. Sokhumbula ukuthi-ke uNgizwe uMacingwane naye laphana-ke uMamntombi wayo-ke i-IFP bake baphoselana-ke wona-ke amagama-ke angekho mahle, kodwa-ke uMamntombi laphana-ke uyachaza ngakho-ke lokhu akuxoliselayo-ke laphana-ke kuyena-ke uNgizwe wakhipha negama elokuthi-ke ngempela-ke useyamthanda yena-ke laphana-ke umacingwane ngathi naye-ke laphana-ke ungizwe naye-ke ulikhiphile-ke igama lokuthi ngempela-ke lo mama-ke umkhonzile-ke ngayo yonke-ke indlela. Nansi-ke ividiyo mbukeli ngaphandle nje kokuthi-ke ngumoshele-ke isikhathi sakho mbukeli. Siyabonga. Ngibingelele bahlobo bami ntambama. Engizizwa nginenjabulo enkulu futhi ngizizwa ngifudumele, ngizizwa ngumama omnandi. Hey, Ngiyabonga wengizwe. Ngiyabonga Macingwane. Ngiyabonga Macingwane. Hawu, ngibonga indaba enkulu nje yokuthi ungihloniphe. Hhayi mfethu, ngiyaxolisa nami amazwi engawasho. Nami ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda Macingwane. Ngikuthanda ngikuthanda kakhulu kabi ngoba uzikhombisile ukuthi noma ngabe bengikhuluma amagama anohlevane kwakhomba ukuthi ngumama futhi wabakhombisa nabantu ezweni ukuthi ingempela ngempela vele mina nawe asixabene futhi sisuka kude kabi. Njengoba usho ukuthi ungithanda kabi lo mama ngiyakuthanda futhi akwangeqiniso. Bengiphatheke kabi nje Macingwane, bengiphatheke kabi angifuni ukuqamba amanga ngalokhu engangikungiphathe kabi ukuthi uthi ena ikhawundana zenkathi. Yilokho kwakungiphathe kabi ingane yami. Uyabona nje, hawu Ngikuthanda ukufa, ngikuthanda ukubhubha. Kanti vele-ke omaskandi ngiyabathanda kakhulu empilweni yami phela ngoba ngumuntu wesiZulu. And namabutho futhi ngiyawathanda phela ngoba ngumuntu wesiZulu. Engangikusho nje nami ngangiphatheke kabi. Ngiyakholwa, ngiyathokoza futhi ukuthi Macingwane ngizwe akungiphathi kabi lokho kokuthi nginakhuzile nami ngangiyifunela impuphu. Phela impuphu ifunwa noma ubani. Sebengahleka nje nabaningi behleka ukuthi hhayi impuphu nobhontshisi. Uyazi phela impuphu nobhontshisi wonke umuntu uyayifuna. Yinto ebalulekile. Cha bebengakanginiki bona. Kodwa-ke sekuyindlela nami ukuthi ngiyifune ngiyicele ngoba cha sengizwile ukuthi ngawuthola impuphu nobhontshisi. Lona futhi ofunwa abantu abaningi ongeke ube lutho ubhontshisi ungekho, ongeke ube lutho impuphu ingekho. Ngithi ngiyabonga nje phakade. Ngiyabonga, ngiyabonga phakade, ngiyabonga Macingwane. Ukhombisile ukuthi uyingane nje ehloniphayo futhi elalelayo futhi ezithobayo awenzanga njengalaba ebese behlohla bethi yena yenza yonke into ngithuke ngazo zonke iy'nhlamba wakhombisa ukuthi cha ngempela uphuma ekhaya Cingwane thatha Cingwane thatha Isigadlo sethu lesi bethi sisho sazoqhubeka Cingwane siphinde siyibambe. Sizoqhubeka siyibambe kodwa ngiyacela Cingwane ukuthi noma usithuka kodwa phela unezinto ozifunayo ongaziboni kahle kupolitiki kodwa usehlisele inhlambeni. Ilokho nje kuphela okusiphambanisayo ukuthi inhlamba uma usuthuka Cingwane. Ilokho nje kuphela. Angixabene nawe. Nginawe, nginawe komaskandi ngiyabathanda, ngiyabathanda, ngiyabathanda ishaya ngoma. Phela nami ngikhule ngengoma nje. Ngikhule ngayo.